Ngibingelele kubabukeli bonkana emakhaya kuphi nakuphi la bekhona. Ngiyambingelela wonke umuntu oyothola lesithuba abuke le clip kaDlubheke. Ngingasezukuyithula kakhulu, abaningi bayamazi uDlubheke. Ngidabuka lapha endaweni yaseNquthu kwaGxobanyawo eQudini. Njengoba ngizovela namhlanje kunina ababukeli, ngizodlulisa ukungenami kwami kakhulu lo ngafika emculweni ukusuka ngo-2009 nge-album yami yokuqala eyaphuma yayithi Isihloko Siqhatha Inquthu. Kwaya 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 lapho kuleyo album la ngangihamba khona noMgqumeni, insizwa ayivutha umlilo ishisa ithi bhe. So njengoba ngizoyiveza namhlanje kunina, ngifisa nazi abantu abaningi banokudideka ukuthi kwenzakalani emculweni, zithini ingqinamba eyikhona emculweni esibhekene nazo. Nizokhumbula bafethu ukuthi mina eminyakeni edlule mhlambe ewu-8 noma ewu-6 edlule, ngilinganisele imali lapho, ngiye ngangcweka mina nezinsizwa ezahlukene engingabala kuzona uMjijelwa, insizwa engcweke nayo leya kakhulu kakhulu kakhulu. Abaningi abafowethu kwela endimeni mhlambe babesafisa ukucula, babengabaculi, kodwa nje ngokunceka naleya nsizwa leya nakhona kwenzeka kumsuka usuka phansi. Omunye umuntu kwangamdida ukuthi yini leyenzakalayo, ngoba mina leya nsizwa nizokhumbula ukuthi yakhipha ingoma yayo yayithi 20 years ago, lapho yayithi khona madala khuza lo mdlwane wakho, ethi baba Madlanduna shaya insimbi ebuyele bonke abafundi esikoleni. Lawo magama lawo amagama ayebheke kumina, kungabikho ngasakushilo mina kuleya nsizwa yakangubani. Kodwa futhi lokho akuzange kwaze kwangihlala kabuhlungu, ngoba nami ngangumuntu ozethemba emculweni, yize ngangisemncane kuleso sikhathi, kodwa ngangizethemba ngoba isiphiwo sami ngangisazi ukuthi sisukaphi siyaphi, futhi yini inhloso yokuthi ngibe semculweni. Angimedanga nje ngangena. Leyo nsizwa sincekile kakhulu, akuzange kwaba nankinga. Sahlangana emcimbini sibingelelane senze yonke into, kodwa mase kuba ukuthi masiyitudu hayi kuyodela umakhasa. Ngiyayibonga kakhulu leya nsizwa, ingiqinisile nami futhi ngayiqinisa lapha engaqinile khona, ngoba naye enye insizwa ehlubuka lapha kuMgqumeni. Kuye kwadlula lapha, kuthe makuza iminyaka iza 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 yo 2013 kwafika leya nsizwa okuthiwa uMthandeni wakwaManqele igcokama elisha. Enye insizwa futhi yathi mayifika yabona ukuthi hayi no, insizwa enamandla lapha emculweni mangabe udlalisana nayo uDlubheke. So lokho angizange ngakuthatha mina, kwangiphatha kabi ukuthi lo mbhemu uthini kumina. Ngakuthatha nje ukuthi hayi le nsizwa ngoba iyangivikisa ukuthi nami ngiyivikise futhi. Kwamnandi, sahlangana emcimbini kwaxoxa kwenziwa yonke into. Namanje futhi leyo nsizwa siyaphila nayo, ngoba kumanje likhulu lukhulu liyeza, lihlomile izulu ukuthi liyona ngengaki-ke ngiyasola, kodwa umhla ka-24 angisho okuningi kulokho. So kuyangixaka lokho okwenzeka manje. Onjani lo mculi omuthi makunyatheleke yena engaqali futhi ukunyathela, ihlale enyathelwa mase kuphakama lonke izwe. Nani bathandi bomculo kaMaskandi, ake niyibuke lento ukuthi yini leyenza ukuthi uDlubheke kukhande zonke izibaya nezibaya, amagoqo nezimfundo, yonke lento ukuthi kuzanye ukuvalela uDlubheke emcimbini. Kukhona abakubukayo ukuthi once ngavelela obala, ngoba ngivele ngivele nje abantu bengazi khona ngigqitshwa kunjalo. Kodwa lo mgodi abangigqila wona ukhomba ukuthi ujwayeleke le ndlela ephezulu. Ibukeni-ke lento leyo ukuthi yini le yenza ukuthi ngihlaselwe mina umuntu ongemculi, ungumculi, behlangane ndawonye bakhe isixaxa. Kukhona ukushaya amanzi la. Bahleli bemcimbi, akukho lapho uyothola khona uDlubheke kulwa abantu mangabe kuperforma yena. Mina ngumuntu amahlaya, ngumuntu onenkani ngizomeni zami zomculo. Ngiyophoxeka nje uma ungibona performance ayiboneke ucabanga ukuthi ngiyona mangabe uyibona la ngicula khona, uyabona. So kodwa ngiyacela lo nyaka ngoba uqala nje angifisi nodwa umhlelo omcimbi ethi akanazo izinamba zami, ngizoshiya ngiyibekile namhlanje la. Bafowethu, esingakusho engingakusho noma engakudalula, ihawu kudala laba khona emculweni. Njengoba kade ngilinganisa ukuthi nje uMthandeni sibhulane kwashona ilanga naye, uMjijelwa sinqamulane kwashona ilanga naye ngendaba yengoma nje. Besifika thina emcimbini ungaboni nxushunxushu, kusuka umcimbi uqala uze uyogoqa. Kodwa ngoba kuthe manje sekugcobeka lo okuyiyena oqhatha abantu nokuyiyena wenxushunxushu eziyi-corruption, esho ukuthi kufuna abantu begcina belwile bephakamiselana ikhali. Uyedwa umuntu, bahleli bemcimbi bhekana umuntu onenkinga. Ngeke thina sisuke kukudala, mina ngenza 10 years ngisemculweni kulonyaka. Ngeke kusuke ngizozwa ngomuntu ojoyina umculo manje. Ihawu into endala leyo, namanje futhi ngiyashaya. Lensizwe engibhekene nayo ngiyayitshela, kufuna itshela abantu ukuthi iyangisaba before ngiyeke. Ukubambisana emculweni sibambisene. Namhlanje sikhona sizobajabulisa. Ikhona le ngoma futhi esana. Kusazoliwa. Kusazoliwa. Not ihawu into engeke size siye. Sibadala thina sikhona emculweni, sifike futhi ngifike mina emculweni kunezinsizwa oThokozani Langa, oBhekumuzi Thulo, oMgqumeni, oMtshengiseni. Lishaywa ihawu, kuba khona imicimbi kungenzakali lutho. Namanje futhi ngiyakusho lokho, umculo kaMaskandi masingavumela abantu abangazi ngomculo kaMaskandi bezongena indaba kaMaskandi bacule nani banobulungiswa. Ibhekeni lento ukuthi sithatha isisa kuphi. Akufanele sigcine manje sifana nabaculi bekwaito vele kanye kulonyaka. Indaba yakhe iphelile kulonyaka, udume kulonyaka nje kwaphela, akusophinde kukhulunywe ngawo. Thina kuMaskandi siyayihlala iminyaka ewu-20 lo sinegama nje eliphezulu ngaso sonke isikhathi. Okunye futhi okungiphatha kabi kakhulu, lo mfana uhambe ngikhuluma kabi kubahleli bemcimbi, ethi angizwani nobaba, ngaphuma ekhampanini saxabana nobaba kwasekhaya ngihlali. Into engekho yonke leyo. Uyaxova nje ngoba nimbona namanje exova. Mina ubaba ngihlala naye ekhaya, kunomsebenzi kwenziwani, ngiyolobola ngenzani, ngisibambisene, siyasizana kuyona yonke indawo ithintana nekhaya. Kodwa lo mfana uthatha amafoni wakhe ehlangana nabahleli bemcimbi, mase bemfonile bethi banomcimbi, ezobuza igama lami ethi uDlubheke ukhona la. Izinto lezi egcina seyibuya nani nabantu bemcimbi, mase ngibuza ukuthi bafethu ngoba ngiyumculi nami kungani ngekho igama lami lingekho? Ngumculi ophezulu kakhulu kubaculi abakhona, futhi ongambeka ku-number 1, mawuthanda wambeka ku-number 2, mawuthanda wambeka ku-number 3. Kodwa lapho nje angiyi emuva, ngiyiphambili, kodwa ngilapho kuleyo position leyo. Kuphinde kuzothi uma kuzoba nemicimbi eyothi mina ngicela ngingaqashwa. So unyaka ophelile ngiye ngadlala, ngiye ngashaya ingoma edume nezwe lonke. KuDlubheke i-CD Hlosi kwaZondi Imbuka, ingoma ebu-track 3 ebithi Impi Yamatekisi. Leya ngoma akekho umuntu ongayazi namanje. Impi yamatekisi, impi yamatekisi, impi yamatekisi, angizwani kakhulu njengoba ubona ngathi ngivalele emcimbini, kubonakala yona ngiyafazi la. uDlubheke bukhoma kunombolo 100 ke iMasinga Road, Impi Yamatekisi. Ngifuna ukuzwa kabanzi ngale ngoma. Mfethu le ngoma le ngiyakutshela kumanje emarenke ngoba sishiye sifakile nje izitolo izolo lithi eGoli. Kulaba khona kudlala le ngoma, insizwa mawusitshela idlala le ngoma. Le ngoma inomlayezo, iphinde futhi masisendlini emvalelweni ey'ntweni zamacece. Le ngoma ibhizi kakhulu, iyagidwa. Kangangokube ngoba ngingalinganisa nje mhlampe obaba engicula ngabo la nobhuti, abantu asebelimalile izimpi zamatekisi ezenzeka ngokwehlukana emzileni ehlukene. Njengoba kade sibona koSoweto kunje. Esingakuthandi kakhulu oba le bhizinisi yabantu abamnyama. Siyafisa ukuthi besebenze ngokuhloniphana, kungabikho ukuchayiza kwekhali phezulu indizela emoyeni. Siyafisa behloniphana kakhulu oba iningi imiphefumulo esisilimalele. Njengoba sisemnambithi, kubuhlungu kulabafowethu abalinyalelwe zihlobo zabo, odade babo, obhuti babo ngempi yamatekisi nje iyodwa. Namhlanje ngiyafisa kobhuti nezakhamuzi neziphathimandla zemzila yamatekisi, siyacela behlise udlame, le bhizinisi ingeyabantu abamnyama bafowethu. Liningi igazi sekushithele embonini zamatekisi. Sizolekelelana nabaphathi bahulumeni, iphathimandla zonke kahulumeni ukuthi sikhuze udlame emzileni yamatekisi. Ngizonidlalela ingoma Impi Yamatekisi. Akazi kodwa labafethu oMthobisi bebhale ngayo leyo ngoma leyo. Ngizokubalula impela ngoba abafethu abavele kakhulu uMthobisi okule nkohlakalo akayenza kahlangana nabaculi abathile ukuthi ecindezele abanye abaculi. Okungasinamisi kakhulu lokho ngoba masingathatha isinqumo sokuthi kubantu abathanda thina siyacela ningabe nisathenga iphepha Ilanga. Lokho kungalimaza kakhulu ikhampani yephepha Ilanga ukuthi kunemali engasangeni ngenxa yentatheli ingenzi kahle emsebenzini. Lokho kusiphatha kabi kakhulu. Siyacela abeyiphathimandla zephepha Ilanga bemlungise lo mfanaza noMthobisi ngoba ukusuka la sizogcina sithatha ngenye indlela. Lo msebenzi lesinamalungelo kona umsebenzi wethu. Ababhali kahle masenze kahle thina. Mangabe thina sikukhona esikwenzile okurongo njengami nje mina, siphila ngaphansi kwamaphutha singabantu emhlabeni, akekho umuntu ongenalo iphutha. Kodwa kwaze wabona bebhale kabi ngoKhuzani ngaso sonke isikhathi, wenze kabi wenze kahle, uzothola sebeko front page, ungazi ukuthi ubekele ukuthi ubeke wenzani kuphi. Engizolinganisa nje kompucuzeko lapha, yimina engaqoqa loya mcimbi ngakubuyisa wayiwo. Ubona ukuthi sekungashiswa stage lapha, kushiswa amatende, kushiswa yonke into, kodwa lapha akuzange kwaze kwabhalwa ngibe ku front page ukuthi udlubheke ubuyise ilokhu njani ulife, but abantu sebedikilile ukuthi abasawufuni. Akubhalwanga lutho, kwagijima kwawubhala enoKhuzani phambili emaphepheni, ekubeni ngekho lo mncane akalwenzile. Izona zinto engasiphethe kahle lezi.